zimenyiwe thina sonke simenywa Isabelelo sasezulwini uNkulunkulu oyingcwele umise inkosi yamakhosi endaweni eshisayo efanele wena mkhululo weboshwa ngoba wena Nkosi umnikazi womsebenzi. Bantwana bayingcwele basezulwini sisesabatheni elingcwele. Amen. Sisesabatheni njengoba ngihlabelela nje hlatsheliswa uthando lwaNkulunkulu ophakathi kwethu. Amen. Ngoba amehlo omuntu wonke okhona la abheke lapha esihlalweni sasezulwini. Amen. Ngoba umhlaba amaNazaretha ayingcwele uyamdinga uShembe. Nabasemathuneni abalele bayamfuna uShembe. Ngoba ukuze bavuke bangene emzini oyingcwele okhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga, yingoba sizobakhulelela uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ophambi kwethu unyazi phezulu unomusa amaNazaretha ayingcwele. Uyasithanda. Khonza izinto zasezulwini khuluma indaba kaShembe. Ngolunye usuku kwabe kwabakhona insizwa ethize ezazama ishumayela ivangeli lasezulwini. Kuthe ngelinye ilanga ngase ngibona indoda eyabe seyifika endaweni yakithi
kwakuyisibuko ngaleso sikhathi ngiwuvangela yabonga uNkulunkulu. Kwasefika insizwa, insizwa uma ifika ithi lensizwa ifika lapha esiguqweni, ngathi uma ngivuka ekuseni ngezwa nginothando lokuthi angiye khona, ngase ngiyakhona. Iyafika lensizwa, uma ifika lensizwa ithi maNazaretha ayidwele, ithi njengoba ningibona lapha, ithi mina ngiphuma esabelweni edondolo. Ithi lensizwa ngiyagula kodwa ngimbonile uShembe ebusuku. Wayesefika uShembe seniyalela wathi mntanami, lokufa okuphethe ngizokuthuma eEmelo, uzohamba uye khona, ngizokuyalela indlela la uzoya khona, uzofika kulesiguqo uzofika kuso, ufike ungene khona, wathi ufike usinde khona ngabonga uNkulunkulu. Yafika lensizwa, yathi masiyikhuluma le ndaba, yathi ngibone umuntu watshela uShembe, wathi kodwa ngizofika ngisindela. Samangala ukuthi hawu, kanti siguqe lapha nje, sisesiguqweni esingelalo igama, uyisiguqo nje uShembe ukhona. Shembe maNazaretha ayidwele ukhona endaweni zonke, usibhekile ngeso lakhe lasezulwini. Akukho ukudinga kulo uNkulunkulu ophambi kwethu unyazi wezulu. Sahlala nalensizwa, kwaphuma inkosi yasekuseni kwathi enkozweni yasemini. Sasesithi asimuphe isiguqo, simbike izulwini ngoba thina sinendawo uMaNazaretha ayidwele sifika kuyo. Noma ungaba necala elinjalo elizima kangakanani, kodwa siyazi ukuthi uShembe ukhona. Omkhululi wethu thina nzalo kadingani nosenza ngakhona. Owasifutha sichithekile. Yaqala lensizwa abangcwele bakhe basezulwini, ithi hayi ngizwa, sengiyezwa nasemzimbeni ukuthi khona okungenayo kimi. uShembe uthi ubusisiwe umuntu ogcina isabatha angalo. Ngoba isabatha lindaba enkulu lungumkhosi wentethelelo. Uma wephula isabatha usuke phela sonile kuNkulunkulu, njengoba bengihlabelela nje besonile thina sonke ebusweni bakho. Sikhonze iThixo sethu. Ngelinye ilanga kangisemsebenzini ngesabatha, shayela ugandaganda emsebenzini. Kwasekwenzeka isimangaliso. Ngithe ngisasebenza khona indawo lapha kuba khona amabhunu ahlale khona wodwa. Athi mayehlezi lamabhunu edwebe neinhlanzi eze yonke into. Kwaseqhamuka imbuzi. Kwaqhamuka imbuzi enhle. Yathi mayiqhamuka le mbuzi yayeza yasondela yathi mayiseduzane yangibheka le mbuzi. maNazaretha asimthanda uShembe uNkulunkulu. Amen. Ngayithanda nami le mbuzi. Ngayibuka le mbuzi, ngacabanga ukuthi hayi mangabamba le mbuzi le ngizofuya nami ngizoba nazo imbuzi. Khuluma ngalo uNkulunkulu ophambi kwethu ukuthi uShembe uNkulunkulu, uShembe futhi ungamlingi. Yahamba le mbuzi, ithi qhela kancane kuye futhi sondele izikini. Ithule le mbuzi ubheke. Khuluma ngalo uNkulunkulu maNazaretha uShembe uNkulunkulu. Ngalelo langa ngasinde ekufeni.
ngasinde kufeni wasifika ingqondo ukuthi hayi le mbuzi iqondene nami ngoba le mbuzi iyodwa ihamba yodwa le mbuzi azikho ezinye imbuzi ngase ngiyibamba ase ngiyibopha ngentambo ngayilalisa phansi ngaqhubeka nomsebenzi engize ngawo ukuthi lapha ngisemsebenzini ngiyasebenza ngijika amakhono amabili amathathu ngithi mangibuya ngiyithole le mbuzi seyikhulile kodwa manje sikhulile le mbuzi ayibaleki ivele nje ihambe khona la eduzane ihambe kancane khona la eduzane ngaphinde ngayibamba okwesibili ngayibopha sengilungile ukuthi ngizohamba ngiyoshaya emsebenzini ngase ngiyibopha le mbuzi ngajika amajika ngabona ukuthi hayi indawo angizuyiqeda namhla ngifuna ukuyiqeda kusasa ngesonto ngoba ngifuna overtime ngayibopha le mbuzi ngayibamba Malazaretha ingcwele ngayilayisha ogandagandeni bayawazi-ke obaba ugandaganda unemotosikadi ngapha nangapha futhi unemotosikadi ngase ngibeka la imbuzi ngahamba nayo khuluma ngoShembe uShembe uNkulunkulu Manazaretha uma sinothando kaShembe kufanele simhloniphe futhi simesabe sesabe nje nokusondela kuye kalula amen base ngibopha ngithema ngikhuphuka bayazi abazi laphana endaweni yakithi emelwa ngase ngikhuphuka ngibheka kulelo kushabathi kusethusi ngakhuphuka ngabheka phezulu khuphuka nayo ngithe mangeke ngiwela idongwana elincane ngeke ngathi ngiyakhuphuka yayisiyehla imbuzi yehla yawela ngalo lesondo yathi mangithela ngalo lesondo ngabanjwa la wabanjwa i-overall la emlenzeni nami ngashona phansi kodwa aManazaretha ngalo uNkulunkulu engiphambi kwakhe unyazi bezulu angizange ngilimale nembuzi ayizange futhi nayo ilimale inyathelele ngakuyela ngahlala phansi uShembe Manazaretha uNkulunkulu uma uthola into ungathi nginenhlamba ngoba lo oswalahlelelwe uyakhala ukuthi ngizokwenza kanjani ngizothola kanjani into ngathi mase ngisuka ngayilayisha ngahamba nayo ngafika emsebenzini ngabeka iloli yomsebenzi ngathatha imoto yami base ngiqhubeka ngekhaya yafika yahlala imbuzi ungayithathi into yomunye umuntu into yomunye umuntu ngalokho ithatha ngithe sengifikile ngelinye ilanga ilokhu ihlezi lembuzi ihamba la kodwa uma ihlezi yayehluka kwezinye imbuzi ihambe yodwa ibhekele kodwa masefikile iyabuya lembuzi ize ekhaya yathi mayisifike ekhaya ngelinye ilanga sengicabanga ukuthi hayi yabona namhlanje kufuneka ngiyibulale nathi namhlanje kufuneka ngiyibulale uShembe Manazaretha uNkulunkulu ayibongozi ngathi sengilungisile ngithi hayi sengikhulumela ukuthi hayi lembuzi yami engiyitholile ngizoyibulala ngase ngicabanga ukuthi lembuzi ngayithola ngosuku likaNkulunkulu kuyisabatha kungenzeka phambi kaNkulunkulu ngonile mhlawumbe umnikazi wayo uyakhala ngathi mangiphuma lapha emzini wenkosi ekwandeni ngikhuphukela ekhaya ngiyofika ekhaya ngithi hayi namhlanje ilanga layo ngizoyibulala bese siyinya uShembe Manazaretha uNkulunkulu yavele yathi masisukela ingane nikazibambe zibe yavele yaqonda emgwaqweni yafika phakathi komgwaqo yema yafika imoto yayishaya yaphela khona yaphela khona ukhuluma ngalo uNkulunkulu esihlangene naye la ukuthi sihlangene noNkulunkulu onothando Manazaretha ayibheke asingazoni singoniwa singazoni emsebenzini kaNkulunkulu phela bafundele incwadi kaJeremiya 17 uverse 7
verse 9. Unothando inhliziyo yakhohlisa kunakho konke. Inhliziyo iyakhohlisa kunakho konke. Yonakele kakhulu. Yonakele kakhulu. Bani ongayaziyo? Ijikele incwadi efundwayo ubani ongayazi. Mina Jehova ngihlola inhliziyo ngilinga izibilini. Njengoba uThixo kaNazaretha aphambi kwethu unyazi lwezulu liyayihlola inhliziyo zethu. Ukuba ngiphe yiloyo njengokuhamba kwabo. Ukuba asiphe njengokuhamba kwethu ngoba njengoba silapha nje sizofuna isibusiso kuJehova uThixo wethu. Njengokuthela kwemisebenzi yabo. Kodwa kuzaba njengokuthela komsebenzi womuntu ngamunye ukuthi lapha siyazazi ukuthi siphambi kabani. Ngiyabonga baba Nkosi. Ilondaba efanele ukuthi sibhekisise ngelinye ilanga. Inkosi enkulu yasezulwini phambi kwami yayilapha entabeni zakwaNongoma. Uma ilapha entabeni zakwaNongoma ngase ngibizwa eMahasuni. Ngibizelwa ingane ethiwa ingane asisafundi. Sivele zikhale kube zikhale ingane sivelwa yipoliyana. Ngazohamba nomshumayeli ngothuma siye ebuhleni. Inkosi yayiwaNongoma unyazi. Khuluma ngomuntu uNkulunkulu ophambi kwethu uyizinto zonke akabomshela. Ngathi mawusefikile ebuhleni kwakuthiwe kuzoba nomhlangano ebuhleni wabafundisi abangafika. Sahlala ebuhleni thema sizohamba siphindele emuva. Ngase ngicabanga ngafonela umfundisi Ntombela ukuthi akabikele inkinga eziswini. Khuluma ngalo shembu uNkulunkulu. Asingadlaleli lapho eNazaretha esihlalweni. Ubaleke. Mawushembe qhamuka ubaleke usithele ube ngasekude naye. Ngoba khona umlilo ovutha kuye ongawubonwe. Ngase ngifonela umfundisi uNtombela ukuthi akangibike ezulwini ukuthi ngibiziwe eMahasuni. Wambika umfundisi wayesebuyisa izwi. Uthi umfundisi Ntombela thubaba Nkosi busise hamba. Kodwa wenze la umsebenzi wakhe ngoba uzobe khona. Khuluma ngalo uNkulunkulu ophambi kwethu unyazi lwezulu ayibongozi. Inga thengwa
ushembe uNkulunkulu bangcwele hayi uNkulunkulu unyazi lwezulu Kathi mase ngifikile ngoba imoto yami lenencane engihamba ngayo igcwele amafoni yonke indawo Kathi mase ngifikile ngayithola ingane ziqhinqile ngaphandle kwesikolo zilangeni esikolweni nabaphathi bazo omistress naboprincipal babe bengaphandle bangangeni ngaphakathi esikolweni ngafike ngema ngababheka ngase ngiyangena Ngena ngoba sesithole izwe elikhulu elithole baba umfundisi uNtombela ethi uthi baba hamba uye leyo ndawo uzobe khona Shembe maNazaretha asizothi umuntu noma sizobiza sithi Ngoba ushembe uhamba fike la wena ungacabangi khona uthi wena wedwa kanti ushembe khona Safika inkonzo kwafika nezangoma nenyanga zawushisa umuthi senza yonke into ezifisa ukuyenza ngahamba nomvangeli uNhlabaka ongasekho nombuthuma wayekho sathi masikala silimemeza legama lonyazi lwezulu sikhuluma sisinyazi lwezulu sesifikile sicela Nkosi yamakhosi uzibonakalise ukuthi wena ubani Hayi safika isilwane sasezulwini Safika isilwane sasezulwini sangena kwase sasukuma isangoma esasicela ngasesangweni sathi hayi yekani ushembe izinto yakhe sathatha isikhwama saphuma esangweni sabheka enzansi elokishini Kodwa sesibatshelile ukuthi yekani ushembe enzinto yakhe ngathi ongena ngakhande eholweni elikhulu lesikolo ngakhande ingane zesikolo seyigcwele ngaphakathi Wonke umuntu esehlezi phansi ngangena namanzi engangiwathathela khona ikhehle edala elihlala lapha ebuhleni lase-ofisi ngafika ngathatha amanzi khona Ngayithela ingane bathela yonke indawo baphuma oprincipal bathi asikhuphuke sone phezulu sakhuphuka esitezi ngoba ngase siphethe ushemba ayibonkuzi Ngase siphethe uNkulunkulu ngangena ngachela bajabula abantu ngiyajabula namhlanje Nkosi yamakhosi ngoba endaweni yaseMahasoni babengekho abantu ababalandelayo Babathi noma bekhona Nkosi engcwele babekhona ababili abathathu babuye bahlubuke Ngelinye ilanga wayeseya umfundisi uNhlabathi wasondela enkosini uthingo lonkosazane wayibika indaba yale ndawo elapha yana eMahasoni ukuthi inkosi baphenduka abantu kodwa babuye bahlubuke futhi Wayibika yayisithi inkosi engcwele yasezulwini uthingo lonkosazane maNazaretha ingcwele lathi akakafiki ozothi bayemeza inkonzo abantu bangeke bahlale ezulwini Khuluma ngalo uNkulunkulu osesihlalweni uthi akakafiki ozomemeza inkonzo kodwa namhlanje mawufika lapha yana ekulela tempeli uthola isibanga ngoba abantu abalapha kulela tempeli angazi ukuthi baqhamuka babezonyazi lwezulu ayibonkuzi Babengena baphuma abantu bangene baphuma abantu mthola umuntu esesifukile kodwa kuthenga ufika izwi lenkosi unyazi lwezulu sesifike khona hayi abantu namhlanje bayisimangaliso Ilo shembe maNazaretha ayigcwele wasezulwini esimkhonzayo uNkulunkulu onothando osithandayo Uma ungakaboni ukuthi ushembe yakuthanda hayi Ngithe uma ngizosuka ngize la ngibona indoda ubaba uBheka ubeyini njalo lapha kwamasipala sasebenza kwamasipala base bephuma emsebenzini baphuma ngamthatha ngelinye ilanga ngamsondeza enkosini unyazi lwezulu nalo sesikhaleni yabo uNkulunkulu wasondela ubaba uBheka
wayibika inkinga yakhe wayesephenduke lokushona ayinwele phezulu ekhanda sesibovu zithewe. Uma uzophuma ngize lapha eSwatini, uma ngiphume eMelo ngiyayibona le ndoda. Ngiyayibona le ndoda eyisinikeza umnikelo yathi umsize Mavuso uma usifikile enkosini ufike unginikelele ungibike nami onyazini lezulu ukuthi ngikhona akabonga uNkulunkulu. Le ndoda ubaba ukubheka ithema isuka lapho ithi uShembe ukuphi ngithi uShembe useSwatini. Yesu simangaliso le ndoda. Yesu simangaliso baba ubheka wayesethi baba ubheka ngicela imoto yakho uyisondeze lapha epompini wafika wathi thelani igcwalise. Basebethela begcwalisa mizenze lapha ngishelela ngaba ngamandla alensizwa ngicela Nkosi yamakhosi usibusiso Shembe. Amen. Yathi sondezele epompini thesalisonde wathi ngithele bayigcwalisa ngazofika kuwe Jehova. Fanele Nkosi yamakhosi sikubabaze Thixo omkhulu wasezulwini sibabaze kakhulu Nkosi yamakhosi ingalibali uNkulunkulu oyigcwele ingane Nkosi yamakhosi engangihlala ngikhuluma ngayo Nkosi phambi kwakho Shembe oyigcwele ngiyabonga Nkosi yamakhosi mswelo angazi ngiyabonga Thixo weShembe. Yabongela izwe laseSwazini lizuze inhlanhla enkulu Shembe wazohlala nathi amasonto amathathu. Inhlanhla enkulu le. Nkosi yamakhosi ngibikale ngane Thixo omkhulu wasezulwini ukuthi Shembe oyigcwele ngomsa wakho Nkosi nangothando lwakho. Kuyaye ngithi mawuyisa abantu besefika ukujabula ngoba baye bathi uma bephuma beyesontweni siphuma naye esontweni. Khuluma ngomuntu wayenganawo amathambo. Yayinganawo le ndawo amathambo. Yasiwa enkosini inyanga yezulu. Yathi Nkosi inyanga yezulu wathi baba oyigcwele wasezulwini wathi uyise nonina baphi wabaleka umfowethu wawasithela lapha elokishini sasisemzini wakwaBhekiswayo wabaleka wayishiya nomvangeli uMpanza ingane isigono nomvangeli uMpanza eyibike enkosini. Wathi baba azokhona amathambo Nkosi. Ikhona Nkosi yamakhosi namanje Shembe oyigcwele inawo amathambo yathokoza Thixo omkhulu wasezulwini ngoba kuyakuthi makuyisabatha ngibone la isiphuma nabaya esontweni bese ngibona ukuthi uShembe uNkulunkulu. 28 Deuteronomy. Bantwana benkosi enkulu yasezulwini 28 uDeuteronomy. Othuma ulalela kahle izwi likaJehova uThixo wakho. Ithi lenothi kothuma ulalela kahle izwi likaJehova uThixo wakho njengoba silapha eNazaretha engcwele asingabi ngabantu abavakashile endaweni yaseSwazini kodwa silalela izwi eliphuma lapha esihlalweni. Uqaphela nokuzenza zonke imemezelo engikuyala ngazo. Uqaphela nokuzenza zonke imemezelo engikuyala ngazo. uJehova uThixo wakho. uJehova uThixo wethu uyakuphakamisela phezu kwezizwe zonke. Ngalo uJehova sothi masesitshele emakhaya asiphakamisele phezu kwezizwe zonke ikhona esemhlabeni. Zonke lezi sibusiso sibusiso ezikhona sizawukwehla emva kwenkosi yasemini zehlele kithi singabantwana bonyazi. Ziyakuza phezu kwakho. Ziyakuza phezu kwakho uma ulalela izwi likaJehova. Uma ulalela izwi likaJehova uyakubusiswa emzini. Uyakubusiswa emzini uma uyinkosikazi. Uyakubusiswa nasensimini. Ubusiswa nasensimini yezithelo zomhlabathi wakho. Uyakubusiswa inzalo yomzimba wakho. Bese lo uNkulunkulu ophambi kwethu abusise inzalo yomzimba wakho. Nezithelo zomhlabathi. Nezithelo zomhlabathi. Nenzalo yenkomo zakho. Nenzalo yenkomo zakho. Nokuzala kwenkomo nembuzi zakho. Nokuzala kwenkomo nembuzi zakho. Uyakubusiswa inkomo lakho. Ubusiswa inkomo lakho. Nezitsha zezinkwa zakho. Nezitsha zezinkwa zakho. Uyakubusiswa engeneni kwakho. Uyakubusiswa engeneni kwakho. Angifundele ukugcina ujabo.
Jakobo qala isehluko sesibili ivesi lokuqala. Bantwana bakhe basezulwini uma uyiNazaretha uNkulunkulu. Kodwa into edingakalayo ukuhloniphana. Ukuhloniphana. Sithandane sisodwa ukuze uNkulunkulu mayingena phakathi kwethu abone ukuthi hayi banothando laba. Amen. Sitholile laba. Funda ba. Bazalwane bami, ukukholwa kwenu uyo inkosi yethu, unyazi bezulu ebongekayo, ungabi ukukhetha abantu, uma ungena emhlanganweni wenu umuntu onendandatho egolide, embethe izingubo ezinhle, kungene oyimpofana embethe izingubo ezimbi, nimbheke yena ezinhle, nisihlala kuyo indawo enhle, nibuye nisi kuyo impofana, yima lapho noma nisihlala phansi kwesenabelo sezinyawo zenu. Anikhethanga yini? Anibahlukanisanga abanenhliziyo ezimbi na? Lalelani bazalwane bami abathandekayo, uThixo kakhethanga yini abayimpofana becebile ukukholwa, kodwa laba abayimpofana into ababenayo babecebe ngokukholwa, abadlayo ifa lombuso, abazawudla ifa lombuso wasezulwini. Ngiyabonga baba inkosi Sibusisiwe. uNkulunkulu omhle wasezulwini, Nkosi yamakhosi, ngiyabonga Jehova oyingcwele. Kufika lapha Thixo omkhulu wasebutheleni bamaNazaretha, uyithatha khona intambo yakho Nkosi, obuyiphonsele Nkosi kimi ukuthi ngikhulume phambi kwakho. Sengicela Nkosi ukubisela esihlalweni sasezulwini. Nkosi yokusisakazela. Siyabonga amazwi amnandi siwaphiwe umfundisi wenkosi, inkosi izimbusise.